Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma comment section. Luthi mina nginokuphupha umzali wami ongizalayo engixhawula. Ngabe lelo phupho libika ukuthini? Ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngicela ukuthi ushaya subscribe ku YouTube naye link ku bio ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini mangafaka ivideo ngichaza iphupho. Umzali wakho kumexhawula siyazi ukuthi ke lapho kusuke kuyinto enhle leyo, noma ngabe uxhawulo ba usuke kukhona okuhle okwenzile okanye niyajabulelana. Leli phupho lisho ukuthi ke kunento ezomenza aziqhenye ngawe umzali wakho, ajabule ngendlela eyisimanga, abonge nje ajabule. Uma unombuzo ungabuza ku comment ukuze ngizolandela ngawo ngikwenzele yakhe ivideo ngikhuluma ngephupho lakho bese ngifaka ku YouTube. Ungakhohlwa ke ukusubscribe usifollow.